Siyathokoza ke bogogo, siyathokoza bomkhulu. Emagumbini amanye omhlaba, enhla nasenzansi, eningizimu nemaphakathi, empumalanga nasentshonalanga. Lo umkhulu Gwabini kanti le Indalo Media and Podcasting. Ngiyanamukela ke ngani zakwethu ku-episode yethu namhlanje engithemba ukuthi nizoyithokozela niyithakasisele nonke le nikhona emagumbini amanye omhlaba. Kulaba abasha sithi welcome, siyanamukela kwikhaya lethu lesikhula khona, sizindle khona, sijule siphinde siqwashisane ngezinto eziphathelene nemikhuba namasiko akwamoya. Ngani zakwethu, bantwana bamoya, namhlanje ngifisa sike sithinte itopic ejule kakhulu. Le topic le bayaye bayixoxe zakwethu, kepha abajuli ngale ndlela engifisa ukuthi sijule ngayo namhlanje. So ngicela ukuthi makukhona into ezokuphazamisa kulesi sigaba uzame ukuthi uyisuse leyo nto, ngoba ngifisa le video uyibuke iqala iziyophela, ungayibuki uphazamiseke phakathi, ngoba imfundiso uzoyithola ngokuthi uyibuke yonke le video. Ngani zakwethu, sizokhuluma lana ngokuhlupha kwesithunywa. Umuntu nje uma ngabe esangamelwe isithunywa semvelo. Ngikhuluma ngomuntu osangamelwe isithunywa kakhulukazi lesi esithi semvelo. Kunezinto eziyaye zenzeke kuthina abantwana bamoya mangabe sisakhula sisasesigabeni sokulungisa izithunywa ngokwezigaba zazo. Nikhumbule ukuthi noma sikhuluma ngesithunywa sikhulu akuyona into eyodwa isithunywa. Izinto iney'gaba eziningi zakhona futhi zihlukile izithunywa. Sizokwambula okunye kumavidiyo elandelayo. Kepha namhlanje ngizofuna nje umuntu osesigabeni sesithunywa semvelo, ongamelwe isithunywa semvelo, kepha siye sibe ney'nkomba isithunywa sokuthi sihambe sigraduate-ise siyongena mhlampe endaweni esingayibiza nje ukuthi siyongena kube isithunywa sasekhaya, sasedlozini, sasethongeni. Ebese once sangena kuleso sigaba sokuthi sesikufaka ey'ntweni zasedlozini ezasethongeni, kube sewuqala-ke sewuphakamisa neminye-ke imimoya eyimimoya ngenela esuke isihamba yengamelwe yisona leso sithunywa sakho. Kepha kwamanje ngikhuluma ngomuntu nje osanokurealize ukuthi hayi khona mani, khona into ekhona enginayo, khona into ekhona enginyakazisayo. Ngikhuluma ngomuntu mina osandokuqala uhambo, oshoyo ukuthi hayi khona mkhulu Gwabini khehla lamakhehla, khona into ekhona, khona into eqhubekayo, umzimba, iy'mpawu zomzimba, amaphupho, kukhona into ekhona, kukhona okushaya amanzi khehla lamakhehla. Naleli ikhehla selifikile-ke lizokwambulela ukujula kanye nama-tricks esithunywa. Ngani zakwethu, asesiqale la. Awukho umoya okukhuthele njengomoya wesithunywa. Isithunywa sikhuthele kakhulu. Yabona makukhulunywa ngomoya oyisikhwishikhwishi, sisuke sikhuluma ngomoya lo wezithunywa. Imimoya eyisikhwishikhwishi, ekukhwishizelayo, active ngendlela eyisimanga. Yingakho mangabe ngikhuluma nabanye ozakwethu silulekana, sikhulisana, nami mangabe ngihleli nabantu labe ngihlale ngisho ekuyohamba kuhambe sibabone njalo khona la kwindalo Media and Podcasting, okwamakhehla angikhulisile, angikhulisayo namanje kulolu hambo lami. Ngoba nami njengoba ngihlale ngisho almost in all my previous videos, once wangena la usungenile, akuyona into oyigcinayo ebese uyaphuma. Ungezwe abantu bethi hayi kukhona imoya edinga ukugcinelwa nje usike bese iyaphuma. Ayikho into enjalo ngani zakwethu. Wangena la usuke usu-inherit-a zonke iy'nkinga, zonke iy'kweleti, zonke iy'thembiso ezazenziwe obabamkhulu, okhulu, okhokho bokhokho, okhokho basendulo bangazifeza. Ebese-ke mangabe usuwuthatha lo msebenzi, ebese beyabuya bonke ngani, ngethemba phela lokuthi usuzobagcinela lokhu ubona abangafinyelelanga kukona, okanye lokhu abakuziba okwakufanele kwenziwe kubona. Uphinde futhi ubalungisele nani, namaphutha kuyilona lolu hambo lolu ababekulona. So ake sibuyele lana-ke kwi-topic yethu, sikhuluma lana ngezithunywa ukuthi asive
si-active, asive sikhwishizela isithunywa. Yabona into yokuqala okufanele uyinothise ngesithunywa esizokufaka ensebenzweni, esifuna ukusebenza. Le abanye bazoyihleka kodwa emva kokuyihleka izolithola ikhaya. Uzo-resonate nale. Hey, isithunywa siyacabangisana, into ephithizelayo, yabo ekhanda lakho engqondweni, ube umuntu okucabanga izinto ey'ningi ngesikhathi esisodwa. Eziningi ngale ndlela yokuthi uze uzikhuze kwesinye isikhathi uthi hayi bo ngathi ngizobalekela umqondo phela manje. Isithunywa-ke leso. Izithunywa-ke lezo ezikwengamele. Ezizokufaka ensebenzweni ejulile lezo. Zi-active isithunywa. So sifuna nomuntu wakhona ube umuntu oyisikhwishikhwishi. Ube umuntu ugqilaza wena umzimba wakho. Usebenzela sona isithunywa ukuze singaku-overwhelm. Ngoba mangabe uwumuntu ohlala phansi ozithela ngabandayo, kukabili umqondo wakho ungase uphazamiseke. Ngisakhuluma nje ngomoya wey'thunywa nokukhwishizela kwazo, ungase uphazamiseke umoya wakho, ingqondo yakho. Number 2, ungase ube nento ekuthiwa ingcindezi, abanye bayibiza i-depression ngolimi lokhunjana, ngolimi lokucela itiye. Leyo mcabango ngoba ngikhuluma ngomuntu osasesigabeni sokuqala sokwenza izinto, okanye oseqalile ukwenza izinto, kodwa nje usalaphaya kulama-stages okulungisa izithunywa. Hey, ngane zakwethu ziyacabangisana izithunywa. Uthathe uhlanganisa, kodwa lento oyicabangayo futhi uyayibona ukuthi inkulu, ibuye ikuhlule. Ugcine ungasafinyelelanga kuphi? Kwi-conclusion ethize noma kwi-understanding ethize. Le micabango nje kulokhu uyicabanga ehlukahlukene imicabango le. Ugcine ungenaso isisombululo sayo. Leyo nto iyaye ikuholele ekuthenini uzizwe engathithi u-powerless. Uzizwe engathithi awuna-value osayi-add-a, whether kuma-surroundings okuwona, whether kwi-family, whether kunoma iyiphi i-environment ozithola ukuyona. Ufila worthless uma ngabe unale mimoya yezithunywa, uma ngabe usanda kuqala ukuzilungiselela, okanye uma ngabe umuntu mhlawumbe ungaqali ngisho ukuqala, kodwa uyazizwa ukuthi ayikhona. Into yokuqala-ke leyo okufanele uyinothise, imicabango eminingi isithunywa leso. Ngoba umsebenzi waso isithunywa, njengoba igama lisho isithunywa, into ephithizelayo, umoya ophithizelayo ofuna who is trying to make sense of almost everything at once. Isithunywa-ke leso. Yabona isithunywa sile mimoya ekukhuthele ngendlela eyisimanga. Umuntu ezimengamele uma ngabe engakhuthele ziyamgqiba, siyagqiba isithunywa. Siyingozi kakhulu isithunywa ngoba siyakugqiba, and make sakugqiba, kukancane ukuthi uphinde usifice Mtonethonga. Kukancane ukuthi uyophinde usifice isithunywa. Siyashiyana isithunywa ngobani? Umoya wokusebenza, umoya ojulile okhwishizelayo. So kubalulekile ukuthi nawe mntwana wethonga, njengoba sikhula kulolu hambo, uthi mawuzizwa lezo zimpawu ey'njalo, uthathe iy'nyathelo ey'fanele ngoba kunendlela yokuyizinzisa le mimoya ukuthi ilingane ne-level okuyona wena muntu siqu sakho nangokumela imimoya. Ngoba uma ngabe inganakekelelekanga kanjalo, inayo i-tendency yokuzakhela uhlanya. Inayo i-tendency yokuzakhela umuntu odamane umbone ekhuluma yedwa. Mhlawumbe noma ningakasho ukuthi uyahlanya, kodwa ube ney'khathi zokukhuluma nje wedwa. Imimoya yey'thunywa leyo iyaphithizela ukuthi uhleli lo ohleli khona ekhaya lakho, ingqondo yakho uthole ukuthi ise-Cape Town. Ayazi ukuthi ifunani e-Cape Town, kodwa khona into eyicabangayo.
uthi uhleli ekhaya kukhona izinto oyimaginayo, umagina izinto ezenzeka phesheya, kodwa wena ula ekhaya eSouth Africa. Kodwa ubhizi nje u-curious ngokwazi ukuthi kwenzakalani kweminye imihlaba ekanje kanje kanje. Leso siphithiphithi leso imimoya yesithunywa-ke leyo esikwengamele, futhi isithunywa esifuna ukusebenza leso. Akusona nje noma isiphi isithunywa, kepha ilesi esizothatha sikufake ensebenzweni. Yileyo nto-ke, ileyo moya-ke iy'ngane zakwethu, bantwana bamoya, engifisa ukuthi niqwashe ngayo, okanye angithi mhlawumbe lezo mpawu ekufanele uqwashe ngazo, ubone ukuthi lento le oyiphethe kuwena etshaliwe ongeke uze uyibalekele futhi, ikhona ifuna ukusebenza, ifuna ukuthi wenze njani-ke, usukume ube-active. Mhlawumbe omunye useyazibuza, wena mkhulu Gwabini, singenza kanjani sibe active ukuze isithunywa sami singaze singigqibe, singengamele kakhulu, size singinjani, singimimilite, singigwinye. Uba active, uyasisebenzela isithunywa. Njengoba kuyisithunywa, into ekhwishizelayo. Uma ucabanga igama elithi isithunywa, yazi uma ngicabanga igama elithi isithunywa, ngicabanga muphi umzekeliso? Kunalabantu laba esiyaye sithi mhlampe, kunalo muntu ovesane aqhamuke kuwena uma unebhizinisi elikhulu, unebhizinisi nje. Kube uyena muntu omthumayo ukwenza izinto lebhizinisini lakho. Uyabona lo muntu ozofika akukhonze, afike ngathi abe umuntu ongathi ufuna ukuzohlala la ekhaya, kodwa manje wena usunamabhizinisi, unezinto ey'ningi ozenzayo. Ebese kuba uyena muntu wakho omthumathumayo nje. Uma kufuneka ayo-order, uyena oyo-order. Uma kufuneka ayokwenza ama-payment, uyena enza ama-payment. Uma kufuneka ayohlangabeza abantu, uyena ohlangabeza abantu. Uma kufuneka ayodiliva, uyena odiliva. Isithunywa-ke, ngenza umzekeliso wento ekanjalo, kodwa yona ikwenza lokhu 24/7. Isikhwishikhwisha sisibeke isinqa phansi isithunywa. So nawe ukuze isithunywa sakho sijabule, uphinde uthi match up to amandla esithunywa esisuke sikwengamele na. 1, kumele ufukuze into oyifukuzayo, kumele iwagqilaze ama-muscles, uyisebenzele into yesithunywa. Kanjani na mkhulu Gwabini? Angeke ngithi mhlawumbe kukhona unentaba ngakini oyaziyo ukuthi ikhona. Awukuyothandaza, uzibophezele, uyifake kwi-program. Mhlawumbe uthi hhayi, njalo makubumbana ihora lesi-6 ngikhuphukela kuleya ntaba, ngiyokhuleka, ngibuye-ke ngilale. Angithi uyayizwa into engiyishoyo? Ngesikhathi usuka la, ngisho kuthiwa unemoto, isithunywa sidinga umuntu onjani? Physically, ojulukayo. Sifuna ukubona imijuluko isithunywa, sifuna ukubona wena ama-muscles, sifuna umzimba wakho ushise ngaso sonke isikhathi isithunywa. Ebese naso-ke sinjani? Si-activate-eke ngendlela yokuthi siya-match up nawe, singakugqibi ngale micabango. Once waqala waba nale physical exercise, usebenzela isithunywa, uyadlondlobala ngokushesha, ebese uya-match up nomoya waso. Ngicela ukuyiphinda le. Isithunywa, i-nature yaso ayisibeki isinqa phansi leyo moya yizithunywa. So uma ngabe iwengamele, ayidingi ukuthi ube yivila, ngoba uma uyivila izokumboza. Ebese uba nani? Ne-depression, ube nani? Ube nani? Ube neconsi, ube ney'khathi la ohleka khona, kube khona iy'khathi la ongaziyo ukuthi sekwenzakaleni khona. Iyona le moya iyashukana, icabangisa into ey'khona, izinto ey'ngekho, ngobani? Physically you are not matching up to isithunywa sakho, umoya wakho. So sidinga umuntu okhuthele, i-level yesithunywa idinga umuntu okhuthele kakhulu. Uyisebenzele, ngisho kuthiwa unemoto, uma ngabe uyokhuleka usekule level yokulungisa isithunywa, kufanele imoto uyishiye, uwokhe physically, uwokhe, ujuluke, ukhale. Isithunywa siphakamisa izinto ey'njalo, uthandaze entabeni uze ukhale. Uzihluphe wena, singakakuhluphi zona, singakakukhalisi sona ngokwaso. Usisebenzele izithunywa zakho. Uyobona-ke manje umzimba wakho usuqala usebenzela isithunywa, uhambe uyobungaza nabanye. Uma ngokuthi uyayizwa ingelosi yakho idonsa kakhulu eSiyoni, awubuye esontweni, kodwa ungahambi ngemoto, uwokhe uye esontweni. Isithunywa sifuna umuntu osebenzayo, umoya wasendulo, ifuna into esebenzayo, ekhushuzelayo, umoya wemvelo wasendulo. Izinto kufuneka uzenze
ngesidala mangabe usakwi-level yesithunywa, ukujwayele ukuhamba ngey'nyawo barefoot, uhambe ngey'nyawo phansi ebaleni mangabe ubona ukuthi hhayi namhlanje ngisekhaya ebaleni impelasonto. Uku-walk-a ngonyawo, isithunywa, imoya yemvelo le ekhona. So the more you walk barefoot, the more you connect with your higher self, with your true being. Ijule kakhulu indaba yesithunywa. Baningi ebalahlekelwe laphaya ekulungiseni izithunywa into yabo. Athi umuntu eqamba ekhuphuka eya phambili. Uthole ukuthi kodwa akubhalansile imoya yakhe yesithunywa nobuyena uqobo. Uma ngabe kungabhalansile lezo zinto, kuzoba khona ukugejana kokusebenza. Kufanele kube khona le synchronicity that happens before uze uthini, uthi hhayi-ke sengi-right manje sengizinzile. Kunale synchronicity efanele yenzeke. Leyo synchronicity ayiqedwa zinkamba. Umzimba wakho kufanele ukhandleke, uhlukumezeke, ukwenze lokho wena willingly, ingakakuforce lento ukuthi ikuphuce izinto, ikuphuce imoto, ikuphuce umsebenzi, ikuphuce imali, ikuhambise ngey'nyawo lezi ekufanele ngabe kade uhamba ngazo. Ikubulalele imoto, ikubulalele yonke into. Ngoba ifunani? Uyifukuzele. Isithunywa nje siyafukuzelelwa. Thumeka nawe, iba up and down kodwa usebenzele sona. Iba up and down physically, ujuluke umfome, ama-muscles asebenze in execution or in pursuit of ukuphakamisa kwesithunywa sakho. Siyasetshenzelwa isithunywa, bantwana bethonga. Siyasetshenzelwa, siyafukuzisa isithunywa, bantwana bamoya. Uma ngabe sikhuluma nganzakwethu lana kulama platforms akanje. Sisuke sikhuluma thina especially thina kaNdalo Media and Podcasting. Siyakhulisana, sivulana amehlo. Kodwa kukona konke lokho ngifuna sibe umndeni, sibe i-community makuvuma yabantu. Lo wazi khona ukuthi mangabe kukhona izinto ongayiboni kahle, ukwazi ukubuka nje ividiyo eyodwa Mkhulu Gwabini ebese kweze kanjani, kuthi gqibu kuwena. Isona sizathu kuphela esenza sibe present kule social platform ekanje, kule mass media platform yalolu hlobo, bantwana bethonga. Mhlambe sengiyivala nje lesithunywa ukuthi nje ngike ngempela ngazindla ngayo nabantu engihlangabana nabo, esisebenzisana nabo, esikhulisana nabo kuwona lo msebenzi. Ngiyazibona iy'nkinga ababuye bahlangabezane nazo, zongabazane, zokuzidawutha, umuntu abe nale self pity ongayazi ukuthi ukudabuka, ongakwazi ukuqhamukaphi. Imoya yesithunywa leyo, masingakahlaliseki, singakahleleki. Kubalulekile mntwana wethonga ukuthi isithunywa wenze exactly lokhu esifuna ukuthi ukwenze, ukhwishizele. Angeke isithunywa sakho sijabule, angeke siqhume, angeke sibhoboke ungakhwishizeli. Sifuna uhlukumezeke physically isithunywa, siyafukuzisana ngoba vele kahle hle umoya wokufukuza, umoya wokusebenza. Siyakukhombisa, siyakuprepare ukuthi in a not too distant future uzobe usebenza wena. Bantwana bethonga, le mimoya sayiphiwa uMvelinqangi, sayiphiwa okhokho bethu. Asik-embrace esiyikona ama-Afrika. Inkulu into esiyiphethe, yinhle into esiyiphethe, ihlukile, i-unique into esiyiphethe, ijulile. Uma ngabe usuyiqala lolu hambo, lu-embrace. Ukhohlwe ukuthi ubani uzothini eceleni, ubani uzothini mengibona ngihamba ubani uzothini mengibona ngikhuphukela entabeni, ubani uzothini mengibona ngigqoka amabhayi, ubani uzothini mengibona ngigqoka amajazi. Baningi bazamile ukuyibalekela lento. Kepha i-race akekho oseke wayiwina engimaziyo. Akekho oseke wayiwina leyo race engimaziyo. Ayibalekelwa. Yifa lokhokho bethu, yifa lokhokhokhulu, yifa lokhokho basemandulo abasishiyela lona. Lelifa leli esiliphethe sikhethiwe njengoba asivukanga ekuseni sathi thina
ngifuna ukuba nezithunywa, ngifuna ukuba nabelozi, ngifuna ukuba awuyikhethelanga, wabeliwe. Wazi ukuthi before sifika kuwena leso sipho, salwelwa endulo, salwelwa yibo umndeni. Imindeni-ke yaqhekeka phakathi ngalezi zipho esiy'phethe. Kunabazali okuze kube namhlanje akaze exoxele ngokuphelele umntwana wakhe ukuthi wazaleka kanjani. Abazali izinto ey'ningi bayazazi ngoba ukuzaleka komntwana, indlela, i-method afike ngayo emhlabeni, ama-circumstances akade ekhona azalelwe kuwona, ajwayele ukukhuluma kakhulu ukuthi ubani lo ofikayo emhlabeni. So, abanye abazali bagcine sebesifihlela indlela esazaleka ngayo ngoba wathi ediliva umzali wabona ukuthi hhayi khona, angizali nje ingane la, ngizala inkosi la. Angizali nje ingane, ubukhosi bonke lobu engibuphethe la. Kodwa ngesimo sama-circumstances umzali aphila ngaphansi kwaso, noma ifemeli akuyona, noma i-community akuyona, wakugqiba lokho wakufihla, ekufihlela ey'tshela ukuthi uyaku-protect-a. Kodwa-ke sekuhambe kwahamba isigaba, lesi sigaba esikusona bantwana bethongo, njengoba ngike ngasho kwividiyo yami edlule, sikwisigaba sesambulo, yonke into iyanguleka, konke okwakufihliwe kuyanguleka. That is why imimoya yezithunywa iphakeme ikwelinye izinga. Azikaze iy'thunywa y'phakame kanje. Azikaze kwi-history ye-African philosophy, ye-African ethnophilosophy, azikaze izithunywa ziphakame kanje. Kuvunguza umoya wazo manje, zivukile iy'ngane and ziyampringana emagumbini amanye omhlaba la ey'tshalwe khona ngokuhlukahlukana kwezipho zazo. Sifikile lesi sikhathi, isona, it's a very special epoch esikuyona. Kwambuleleka konke okwakufihliwe. Iy'mfihlo zemindeni, ney'bongo, ne-identity, nemvelaphi ziyabhoboka kulesi sigaba esikusona sempilo. Kuyavuleleka, kuyambuleka okwakufihliwe. Zonke iy'nkulumo ezazikhulunywe zafihlakala, zakhulunywa ebumnyameni, zisobala. Baya ngokuvela abantu abenza inhlambuluko, ziya ngokwanda inhlambuluko kulesi sigaba. Yini na? Yile mimoya yithunywa ephakamayo, evukayo, eyambulayo ukuthi cha, khona u-wrong owenzeka in the past, alungiswe. Kukhona esabophelena kubona nabo amanqina enyathi in the past, akulungiswe. Sikumoya wesangulo, sikwi-era yesangulo. Yonke into iyabhoboka, konke okwakufihliwe kusobala namhlanje. Ngizocela ukuthi ngiyibambelane le video bantwana bethonga. Umkhulu Gwabini uyatholakala-ke, siyakwazi ukulekelela ngey'ndlela ezahlukahlukene. Ngise-KZN Pietermaritzburg. Inamba-ke i-WhatsApp line esiyaye siyisebenzise, ngijwayele ukuyishiya nje mawubuka ividiyo, unothise at some point ijwayele ukupop up nje kwi-screen sakho. Camagu-ke bantwana bamoya, ndawuwe, akube cusi.